Lona zinto semkantshubovu uma ezimpambanweni zomgwaqo njengoba engaseyona ingxenye yabadlali abadlala kuma-Glamour Boys. Ukhona ushiye ngaphandle ezinhlelweni zomqeqeshi omusha uNasruddin Nabi futhi akabalanga esikwatini ebesizoya ekhempini kuyolungiselela isizini ebiseTurkey. Inkontileka yakhe ibiphela ngoJuni kanti akakaze anikwe ithuba lokuyivuselela. Kunalokho iChiefs isayine Sufyan Trentwari ukuze ayiqinise umnyango wonozinti. Emuva kwemibiko yokuthi ukhona useshintshele emsebenzini omusha ngaphandle kwenkundla eqenjini, umuntu wangaphakathi unikeza imininingwane. Inhloko yezokumaketha uJessica Motaung ubengekho edolobheni futhi uma ebuya bazohlala phansi baxazulule isimo sikaKhune, kusho isazi seqembu. U-Itu usehlale kuChiefs iminyaka engaphezu kuka-20 kanti manje useyingxenye yomndeni. Usondelene kakhulu nabaphathi beqembu, umndeni wakaMotaung futhi ulisebenzele ngamalengiso leli qembu. Omunye umkhulumeli uveza ukuthi ubengomunye wabahola kakhulu ezweni futhi kuzofanele ehlise iholo elikhulu. Inkinga lapho iholo ubengahamba kodwa uyithanda ngenhliziyo yakhe yonke iChiefs. Ubengafuni ukuyobheka elinye iqembu kwenye indawo yize besafuna ukudlala amasizini ambalwa. Kube yisimo se-catch-22 ngoba ukuba uhambile ngabe ucekele phansi umlando futhi bekuzoba nzima kakhulu ukuthi abuyele kuChiefs uma esethatha umhlala phansi. Bekobe usephule iminyaka engu-25 abe naye eqenjini. Kungenzeka ukuthi uzothatha isikhundla azosinikwa sona bese encishiselwe iholo noma uyayishiya iklabhu. Inkinga yebhola ukuthi amaholo asebenza kusuka phezulu kuya phansi. Baqala ngamaholo aphezulu bese kuthi ekupheleni kwemisebenzi yabo sekumele bazinze emaholeni amancane kakhulu. Akufani neminye imisebenzi lapho uqala ngomholo omncane kuthi uma uthola ulwazi oluthe xaxa iholo liyakhuphuka. Okhulumela iChiefs uViva Maphosa uthe into ka-Itumeleng kuseyindaba eqhubekayo, akukho okuningi esingakuphawula okwamanje futhi iklabhu izokwazisa bezindaba uma konke sekuphothuliwe. Izingxoxo zisaqhubeka phakathi kwezinhlangothi zombili. Ngasekuqaleni konyaka uJessica Motaung uthe iqembu lizokwenza isimemezelo ngekusasa likaKhune, wathi sinezingxoxo naye futhi uyingxenye yomndeni. Ngemva kweminyaka engu-25 usefana nomfowethu omncane. Leli qembu limhloniphile uKhune ngokusebenza kwakhe kuleli qembu nokuyinto eyaqubula amahlebezi ukuthi kungenzeka kube ukusula kwakhe nokuyinto ayiphikayo. Njengoba isaqhubeka amahlebezi ngekusasa likaKhune, abalandeli abaningi bamakhosi babhekile bazoba benethemba lokuthi iqembu lizomgcina umdlali wabo abamthandayo eseduze neqembu.